akwazi ukuzwa uNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngiyoshumayela kafushane namhlanje. Ngiyakhumbula uma ngibuya eBible school, iBible school esasifunda kuyo iUBI was rated one of the highest in the country. And umuntu obuya khona wayebuye phakeme engasafuni ukuzwa abanye abantu ukuthi bathini. Sengisho nje laba ababuye eUBI babebuya ngalesa sikhathi sethu angazi manje. Wayebuya umuntu amahlombe ephezulu. Uyabona umuzwe uma kuvulwa iBhayibheli ethi ngizokhuluma ngesihloko esithi nginama-point amathathu. So babedume ngaleyo nto. Uma ungakayisho le ama-point amathathu wawubona kanti haya awukho ndawo. So uma ngabuya ngilimele, ngabuya ngasakwazi ukulalela abanye abantu. Ngikhuluma ngami, ngabuya ngasakwazi ukulalela abanye abantu. Sengazathi uyabona ngithi mangihleli phansi eshumayela omunye ngithi angathi mayiseqeda iphose kimi, ngiyithathe ngiyibuyisele ema-pointini amathathu. So ngakhala ngelinye ilanga ngayo entabeni ngoba manje uNkulunkulu ukayifihla izinto kwabadala nabafundeleyo nabaziyo, ayibeke enganeni engenamaphoyinti. Uyabona ngoba ukuthola uNkulunkulu akatholakali ezingeni le presentation. uNkulunkulu utholakala ngokuthi azwakale, mayedlula uzwe ukuthi nangu efikile. Ngiyacabanga omunye wazi wahlabelela elinye lamaculo wathi mawungangedluli Jesu yezwa amazwi ami, ngoba kubuhlungu ukuba sendaweni kaNkulunkulu kodwa ungamuzwa uNkulunkulu, angayithinti impilo yakho. So ke ezinye zezinto ezenzeka namhlanje angazi ukuthi ngiyaphi nami, angazi ngobuya nobala engiyakhona. So ezinye zezinto ezenzeka silwa ngama-doctrine nje ukuthi uphethe siphi isifundiso. Uyabona uthi umuntu sibe simhlola what kind of a doctrine ayiphethe. Kanti uyabona noma ngabe yiphi doctrine sifuna uJesu. That's all that we want, bazalwane. Mina I'm not looking for ukuhlakanipha. Baningi abantu abahlakaniphe kakhulu kunami. Futhi uma ngibabuka vele ngizwe ukuthi yabo angihlakaniphile all together. Kodwa angifuni ukuhlakanipha. Ekuhlakanipheni ngicinga uJesu. We worship ngicinga uJesu. Uyabona kuyo yonke into, uyabona edlala lapha ngicinga uJesu, ungaphi uJesu. Because there is only one okwazi ukushintsha impilo yomuntu, uJesu. Uyabona mawuze enkonzweni ungazela abanye abantu, yezela uJesu. Uyabona yacishe yaba nenkinga indodana yolahleko umesibuya ngoba yacishe yaba nenkinga ukuba yayibheka ukuthi izokwamukelwa nabafowabo. Yayizoba nenkinga yathi noma isuka le yathi ngiyawusuka ngiye kubaba, ngoba whenever you come back look for him. Yathi ngiyosuka ngiye kubaba, wathi noma emilapha nomunye encikile odongeni wathi iphuma phi ke lena eseyize yaba namagwegwana, usukaphi? Kwasho ukuthi lo akawanakile namazwi akhe. He's looking for the Father. Because when you come to Jesus, don't look for the worship team, don't look for anything, don't look for positions. Ungabhekishi ikhundla, funa yena.
kuphela ukuphila kwethu, ufune yena yedwa, ngoba mawubheka abantu uzophoxeka. Baningaba abantu mhlawumbe abasindiswa last year here, but mabefike esontweni bafike babheka ezinye izinto, balimala babuyela emhlezweni. Kodwa ngithi mina angululeke ukuthi whenever you come into the presence, ungafuni ozakwenu, funa yena yedwa, yena yedwa, yena yedwa, funa yena yedwa. So yabona manje ngisahlushwa nayini nayidoctrine ibekwe kanjani. Yabona uma uya ku Facebook uzothola abantu bekukhuluma ngamadoctrine akekho umuntu osafuna uJesu. Bonke abantu bafuna ukuhlakanipha ukuthi lona ubeka kanjani, lo ubeka kanjani. Angisena ndaba ke nokuthi umuntu ubeka kanjani, kodwa ngifuna uJesu. Uyabona uPaul bazalwane wabona kakhulu lapha eKorinte, wabona kakhulu, waze wakhuluma wathi ivangeli, wakhuluma ngevangeli ukuthi hey liwubula kwababhubhayo, wathi kodwa kithi esendeswayo wathi lingamandla. Akasho ukuthi linamandla, uthi lingamandla. It is power. So now mayesho njalo uyajika umelokhe ehle khuluma esethi hayi angizanga kini ngobuchule bokukhuluma, uthi kodwa nisekhona bazalwane. Because when you come, there must things, kukhona izinto that you must look for. Asivule namhlanje na incwadi yesambulo, sizobheka isambulo. Ngishiya ibuko zami la emotweni la ku dashboard. Incwadi yesambulo uchapter number 11. Enye izinto bazalwane ebamba umoya wami kulezi insuku yile eyokubuya kaJesu. Ubambile kakhulu kumoya wami ke yona, angisazi abo futhi ngiyeza ukuthi angisakwazi ukuphunyuka kuyo. Le eyokubuya kaJesu. Enye izinto ukuthi indlela aseduze ngayo ukubuya. But when you look at the church, alinakile. In fact akusikho nokuthi alinakile, lilele ibandla likaJesu. But namhlanje let's just look amanye amaqiniso around ukubuya kaJesu, and then bese siyaqhubeka. Ngiyacabanga ukuthi ake sifunde incwadi yesambulo isahluko 11. Sizofunda kanye ke le ncwadi ingilimaze kakhulu. Le ncwadi le bazalwane la sifunda khona, sifunda ngesigameko esizokwenzeka in the middle of tribulation. Okay. Isigameko esizokwenzeka phakathi nendawo, kusho ukuthi after 3.5 years. Isigameko esizokhava u3.5 years wokugcina. Asisifunde kodwa namhlanje na asisifunde. Angizili ukuzokhuluma ngalokho, kodwa ngifuna wazi nje ukuthi positionally where is this. Ngani kwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa sukuma ulinganise ithempeli likaNkulunkulu, measure the temple, ne altari nabakhuleka kulo. Kusho ukuthi noma ibandla selihambile lizobe lisekhona ithempeli, noma ibandla selihambile lizobe lisekhona ialtari, noma ibandla selihambile bazobe besekhona abakhonzayo.
uyabona lento yokusonta nje ayingakwenzi ucabanga sengazathi uJesu uyabona uzombona mayifika ungakwenzi ucabanga sengazathi in fact bekufanele ngabe ulokhuza ukholwa ngezwi ngoba into ezokwenza umuntu ahlwithwe yizwi ukuphila izwi akufuneka usabe fanele wazi ukuthi everything is about the word uthi-ke I was given the measuring rod and somebody said to me measure the temple, measure the altar and measure those that are worshiping, the worshipers. Verse number 2 wakhona uthi kepha igceke elingaphandle kwethempeli ulishiye ngaphandle ungalilinganisi ngokuba linikwe abezizwe nomuzi ongcwele ziyakunyathela phansi izinyanga ezingama42. That is 42 months. 42 months. Abayile kancane esikoleni bafunda imaths ungathi nje 42 divided by 12 uzothola 3.5. Okay? Okay. Engazathi sibuya nane maths namhlanje esontweni. Kuba umfundisi kunzima mafanele wazi ne maths sometimes. Was ne science sometimes. Was kinetic energy obani uzazi zonke lezi zinto ungayifundanga. So now kuthiwa ke uliyeke igceke ngaphandle ngoba selinikwe abezizwe kuthiwa ke bazolinyathela ingaphandle for 42 months. 42 months. Angithi nene namafoni senibalile masinyane uthi 42 u3.5 lo. Okay. So ngiyakubanika ofakazi bami ababili ukuba baprofete izinsuku eziyinkulungwane 260 bembethe indwangu yamasaka. And uma uzobheka futhi lapha yenye inamba leyo yenye inamba sekufanele uyidivide le number ebhalwe lapha ngo365 and then you will get the number abazoprofeta ngayo nesekhona bazalwane. Ngiyazi kwabanye abantu ngiyabhora kancane kodwa ake siye abantwana benkosi. Bese lithi labo bayiminqumo emibili nezinti zezibane ezimbili ezimi phambi kwenkosi yomhlaba. Uma kukhona ofuna ukona laba isingisithi if there is anybody who want to hurt them ofuna ukubalimaza ofuna ukona laba baphuma umlilo emlonyeni wabo udle izitha zabo uziqede. Yebo, uma kukhona ofuna ukona laba kumelwe ukuba abulawe kanjalo. Yabo, kusho ukuthi uzobulawa ngomlilo oqhamuka emlonyeni wabo. Kodwa nisekhona abazalwane. Angizukhuluma isikhathi eside ngizokhuluma kafushane. But ngizofunda kancane. So now lithi iBhayibheli bamele ukubulawa kanjalo. Banamandla laba babili. Verse number 6. Banamandla laba okuvala izulu ukuba lingani izinsuku zokuprofeta kwabo. Hayaya, kanti ubani lo? All right, come on. Banamandla ngensuku zokuprofeta futhi banamandla phezulu kwamanzi okuwaphendula igazi
na ukushaya umhlaba ngezinhlupheko zonke noma kungaba kangake ngokuthanda kwabo. Yabona ngamanye amagama yonke into abazobenza sebengenzi ngokuthanda kaNkulunkulu, bazobe benza ngokuthanda kwabo. Uyabona nje mabethi wena Sathane phuma lapho kolwandle, uyaphuma uSathane. Into ezobenzeka ngokuthanda kwami. Wena Leviathan, come out of the sea. Qhamuka uLeviathan aveze ikhanda kuthi akushaya iselotwa siyalivala abuye lolwandle seneselotwa. So that is the power they carry. That's the kind of power that they carry. Ngiyazi ukuthi njengoba ngiqala khona abaningi abangayezwa ukuthi sibheke phi. That's the kind of power they carry. Bese lithi iBhayibheli laba futhi banamandla phezulu kwamanzi. Kuyakuthi Jesus Christ. That is verse number 7. Uverse number 7 wakhona uthi kuyakuthi sebeqedile ubufakazi babo, isilo esiphuma kwalashe siyakulwa nabo, sibanqobe, sibabulale, nezidumbu zabo ziyakusala ezitaladeni zomuzi omkhulu othiwa ngokomoya yiSodoma neGomora. Yabona? Siyabona ke ukuthi izitabani lezi. All right. Lento ezitabani inokwenza nekhathi zokugcina. All right. Ngiyanizwa ukuthi anizi kahle. Inokwenza nje naleya nto yezikhathi zokugcina. Jesus Christ. Kodwa uMngcwele yini le ufuna ukwenza la? And ziyakusala umuzi okuthiwa yiSodoma neGibhithe. Lapho nenkosi yabo yabethelwa khona. Abanye kubantu nabemindeni nabezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye. Izinsuku ezintathu nengxenye ke iBhayibheli liyavama ukukhuluma ngelokhuza ngolimi olungezwakala. Izinsuku ezintathu nengxenye lapho 3.5 years nisekhona bazalwane. Yeah. So ingakho nje uDaniel ekhuluma ngezinyanga eziwu7. Yabona usuke ekhuluma lapho ke ngeminyaka ewu7. Yabo ekhuluma ngayo yonke lento. Kodwa khona into engifuna ukuyisho njalo. Yes. Lithi ke iBhayibheli uverse number 1 lot ngifunda. Verse number 9, abanye babantu nemindeni nezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye bengavumi ukuba izidumbu zabo zifakwe ethuneni. Ngamanye amagama kokhishwa amasosha ukuthi awagade idumbu noma inuka kangakanani, ukuthi nje akangabibikho oyoyifaka kuphi emathuneni. Verse number 10, nabakhileyo emhlabeni bayakujabula ngabo bethabe bathumelana izipho. Uyabona sekuKhisimusi manje ngokuba laba baprofeti ababili babe bahlupha abakhileyo emhlabeni. Ababahluphi ngokuganga, babahlupha ngemessage. Yabo kukhona abantu abayicasulela imessage ngendlela engumangaliso, but lithi iBhayibheli bazoyekwa ngcwatshwa bese kuphuwana izipho. Phiwana izipho inzondo ebhekiswe
kulabo abaphethe izwi. Namhlanje ngifuna ukunikhombisa inzono ebhekiswe kwabaphethwe izwi. Lithi ke iBhayibheli uverse number bani manje, verse number 11 wakhona uthi kwathi emva kwezinsuku ezintathu nengxenye umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu wangena kubo, base bema nezinyawo zabo nabababonayo behlelwa ngokwesaba okukhulu, bezwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi kubo, yenyukelani lapha. That is the rapture of the servants that were preaching in the midst of tribulation. Babizwi lakho liphilile namandla. Akekho ngempela uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Khuluma sengazathi uyaqala empilweni yethu, engathi futhi uyagcina ngoba sifuna wena wedwa njengoNkulunkulu. Ngegama lika Kristu Jesu sikunika lonke udumo. Amen. Now uma uzobheka indaba kaJohn, uJohn uhlukile kancane kunalaba abanye abavangeli, ngoba iBhayibheli linabavangeli cishe abathathu aba-recognizewa abantu abafunda iBhayibheli nabantu nje abasontayo. Kodwa mawusuqhubeka ufunda khona nomunye umvangeli ongwesihlanu, but angiyike kuye namhlanje na because lo Paul, you know, elinye lamavangeli alibhalile uPaul ivangeli lencwadi yabaseRoma. So incwadi yabaseRoma qualifies to be ithiwe elinye lamavangeli. Ubolizwa mali iqala nje uPaul uyasintroduce athi mina Paul umpostoli ngokwentando kaNkulunkulu nesekhona bazalwane. So uma esekhuluma athi kini nina baseRoma noma ngingakaze ngifike kini kodwa ngivukwe ilento yokuthi nginibhalele ngoba ngiyezwa ukukholwa kwenu. So uma esho njalo ethi ngiyakuzwa ukukholwa kwenu, kusho ukuthi kwakukhona inkosi eyayilapha yana usiza nesekhona abazalwane, and usiza wayenonya abazalwane wayibabulala abanye abahenge bebheke phansi. So indlela ayenza ngayo uthi kodwa I commend you ukuthi noma nise Rome phakathi kwabantu abanonya abangalifuni ivangeli, uthi kodwa ngizwa kuthiwa kukhona abakholwayo kini. Abe eseqhubeka ekhuluma uPaul athi anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube ukusindiswa nesekhona bazalwane. Abesethi ngakuba kulo ivangeli uverse number 6:17, ngokuba kulo ivangeli kwambulwa ukulunga kaNkulunkulu kususa ekukholweni kuyisa ekukholweni. Usuyabona ukuthi le ndoda lena ilethe ivangeli. Mawusubheka ku chapter number 3 uverse number 23, abesethi ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo ngoba ngeke usindiswe ungakaze uzibone ukuthi uyisona. Fanele kufike lapho uzibona khona ukuthi ngiyisoni ukuze ukwazi ukufuna umsindisi osindisa izoni. Yileyo ndaba kuPaul akade introducer uzomuzwa mayise lokho eqhubeka nayo esefika ko chapter number 6 verse number 23 esethi inkokhelo yesoni ukufa kodwa isipho sikaNkulunkulu siwukuphila okuphakade
okukuKristu uJesu. Isn't that the gospel bazalwane? Ufika ku chapter number 8, uchapter number verse number 1 esethi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu bengasahambi ngokwenyama behamba ngokomoya. Izwa sengazathi ivangeli mayisefika laphana ku verse number 28 29 athi kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nababizwe ngecebo lakhe. Mayisefika ku chapter number 12 kodwa nisekhona bazalwane. Mayisefika ku chapter number 12 ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umzimba ephilileyo engcwele. Kodwa nisekhona bazalwane. That's the gospel. That's the gospel. That's the gospel. But angikho lapho. uJohane wayehluke ngani kulaba abanye? Wayehluke ngokuthi yena bonke uyabona mawubuya uMatthew uzothatha kwi-genealogy ukuthi ubani wazala ubani, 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 abesethe egcineni wazala uJosepha kwasekuzalwa uJesu. You see ngamanye amagama incwadi kaMatthew imhlanganisa uJesu, imhlanganise nesizukulwane sobukhosi bakwaJuda. Kodwa umuza kuMakha kanandaba nokuthi asimhlanganise nani. Uvela umuzwe nje ku chapter 1 esethi leli ivangeli ngoJesu indodana kaNkulunkulu. Uthi akunandaba umuntu wesambulo. Mina usithole phi lesambulo? Usithole encwadini kaMatthew chapter number 16 from verse number 13. Kanti abantu bathi kanti mina ngingubani? You see abantu bathi ngubani? Uthi-ke uMark anginandaba ukuthi uwesizwe esithile, anginandaba ukuthi uvelaphi, kodwa yinye into engiyaziyo ukuthi uyindodana. He is the Son of God. He is the Son of God. But more than that, mawuza encwadini kaLuke, uLuke wayekade a-scientist, esifundiso. Uyabona efuna ukuhlanganisa izinto ezithile ngenxa yokuthi kwafika uMatha kuye. uMatha kambe lo ozala uJohane wafika Elizabeth. Kwathi makufika uElizabeth wamfaka esejari, wamcheka, wathola ukuthi angeke usayithola ingane. And into njengeke isenzeka kuwe ngokwesayensi yami, angeke usathola ingane wena. Sidlulile isikhathi sakho. Hayi ngathi ngikhuluma kumuntu la odilelwe izinto zakhe aseze bakhuluma bathi there is nothing that can happen into your life. But ngithi mina akukho nenzeke kuNkulunkulu. Kwaseqhamuka ufakazi intombazane yona engakaze ibe nendoda yathi hey kwafika ingelosi yathi wena you are highly favored. Ngoba kwesinye isikhathi kufanele uke usukume nje izinto ibhede endlini uthi I'm highly favored. Ungayilindi izinto zibe right. Kufanele usukume kubheda kumnyama uthi I am highly favored. Favor kaNkulunkulu phezu kwami. Ifavor ke is not fair because ifavor ngoba yikho fair iya kubantu asebedlulelwe isikhathi ebesiya nakubantu abangakasiqali isikhathi. Kodwa Jesu umbhekephi manje. But you see bazalwane, uma ufika in the book of John, uJohn yena uhluke ngokuthi akamhlanganisi nabasezweni, akamhlanganisi nabantu, futhi akakhulumi ngesambulo, ukhuluma ngolwazi. Uma ekhuluma ngolwazi usethi eqale waye ngulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu,
abesethu wayenguNkulunkulu abesethi konke okudaliweyo kwadalwa wuye kwadalelwa yena. Kodwa ukhona amen la namhlanje abesiyakhuluma athi akukho nokukodwa okwadalwa ngaphandle kwakho. Yatha uma ufika kuverse number 6, 7 uya go verse number 11 ebesethi yena lo lizwi wayenguNkulunkulu enguNkulunkulu ekuqaleni wehla wembatha inyama. He is speaking about the Spirit God, the divine God, through the process of incarnation. So now uthi lo nkulunkulu wabonakala ehle sibelethweni sentombazane, kanti i-process ye-incarnation ukuthi sibelethweni athole inyama ukuzoJohane bathi sabona egcwele umusa. Lento noma ngoyiqeda kusasa makhona okade ezoshumayela kusasa, please thathi hold it. I'm coming back, please thathi hold it. Thank you Jesus. I'm giving you a holiday. Uma kusekhona amavesi owaphethe khohlwa awuthi wabeke kancane wafake eshalofi ngikunikeza iholiday because kusasa I'm coming back with this. But in the book of John chapter number 14 usekhuluma amanye amazwi because uJesu is about to go. Ku chapter number 14 uma esekhuluma uthi inhliziyo zenu no uthi inhliziyo yenu mayinga akasho uthi inhliziyo zenu. Ukhuluma nabantu aba 120 here kodwa uthi inhliziyo. Yini indaba ikuthi uthi uNkulunkulu uyasikhuluma isiphetho singakabonwa before isiqalo siqala. All right. Anoma ngiyakudate kodwa you see wayekade ekhuluma into ukuthi ibandla kufanele likhule lifike la khona lingasenazi inhliziyo. Kufike la ibandla selinenhliziyo. Wakufunde incwadi yabase Philippi chapter number 1 uyiqale ku verse number 3 uthi uma kuukuthi you see nifuna ukujabulisa impilo yami uthi ijabuliseni ngokuthi nibe enhliziyonye nibe qonda kunye. Kodwa nikhona bazalwane ngoba ibandla kufanele kufike la khona linhliziyonye. Bakhono Satan abalidwengulayo abaqhamuka bedala inhliziyo eziningi ukuthi kube khona iqeqebana nje. Ngeke ngakhuluma eMaritzburg ukuthi kukhona abantu abangama rebels, abazalwane be-rebellion in the church. Imvamisa bahlala ngandawonye esontweni. Uyabona ubabona labazana bavame ukuhlala ngandawonye abahlukani noma ngaba ama-ashas ethi abahlukanisa abahlukani. Yini indaba yikuthi kufanele uma umfundisi ekhuluma izwi likaNkulunkulu uqala limumathe alifake emlonyeni alimumathe aqalaze ilida yakhe ekhona la phansi ukuthi iyaligwinya mayetha amen now uyagwinya because they are full of rebellious people in the church. Ungasibona isigqokotha hayi, we are full of rebels. Mhlambe angisho le ngoba ama rebels ahlukene kabili. Khona ilevel yokuqala yama rebels ile ngikhuluma ngayo, kodwa khona ilevel yesibili yama rebels oKhora noDothani. The people that challenges leadership
lechale kodwa ngikhulumelana emvuselelweni manje yabo labo ke bafa same time kwesinye isikhathi noma ngashunyayelwa abasophinde baphenduka abasakhala basenazi inyembezi abasakwazi ukubambana noNkulunkulu bakhala inyembezi because into yabo nokuphenduka yaphela kudala. Second level of rebellion. Kodwa Jesu kodwa umekhuluma lo mzalwane uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwane ubaba nikholo nayimi ngoba ekhali kaBaba kunezindlu eziningi ukuba bekungenjalo uthi nakuba ngihamba ngokwenza njani ngobuya. So now uJesu bazalwane izinto eziwu4 eziphethwe lamavangeli ewonke yikuthi uJesu wazalwa intombi. He was born of a virgin. Okwakufeza uGenesis chapter 3 verse number 15 othi inzalo yowesifazane indoda ingekho nisekhona bazalwane inzalo yobani yosifazane iyochoboza ikhanda lenyoka. Uyabona ke enye izinto uJesu agudi kuzo as we speak wenza leya nto nje uchoboza ikhanda. He's crushing the head of the enemy. I pray ukuthi uphuma la ikhanda the head of your enemy ukuthi libe crushed. I wish ngezwa abazalwane bayikholwayo abayithathayo lento. Ngiyakhobozeka ikhanda likaSathane. Ngiyakhobozeka amakhanda amadimoni. Jesus is good and crushing the head. Yikuthi uJesu uyabuya. Let me say this bazalwane before I close. Ukuthi insindiso mawuyamkela usuku ucabanga ukuthi wamkela ilevel eyodwa yensindiso. Kanti insindiso has got 3 levels. Kodwa nisekhona bazalwane. Angani noma ngiyafundisa noma ngiyavangela. But konke kanye. You see, uma ufunda incwadi yabaseRoma chapter number 10 uverse number 9 and 10 lithi iBhayibheli uma ukholwa enhlizweni yakho uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi uyosindiswa. Uyabona kwabaningi bethu la sebesindisiwe batholeleyo ibonakala engathi ipast ngamamukela uJesu ngo1980 when I accepted Jesus abaningi babengakazalwa ngesikhathi ngamukela uJesu ngo1960 leyo nsindiso is still working in my life until today. But you know uma ekhuluma uPaul encwadini yabase Korinte chapter number 1 I think it's verse number 17 if I'm not mistaken 16 or 17 uthi ivangeli liwula kwababhubhayo kodwa kithi esisindiswayo. That is a present continuous tense. It is sindiswayo because insindiso becomes a process. Iqale ibe i-event bese iqhubeka i-process. Kodwa uma ufunda incwadi kaMatthew chapter 24 uverse number 13 lithi lowo okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena. Ake ngisho ukuthi kukhona abasindiswa ngoRomans 10 verse number 9 and 10 kodwa abahluleka ukukhothazela ensindisweni yosuku ngosuku yayisiyabalahlekela insindiso yokugcina. I know I'm very ngivale manje. Let me close. But you know one of the things that is mangalisa kakhulu in chapter number 3 of the book of Romans, in fact no of the book of Revelation,
incwadi yesambulo. Mhlawumbe ngiqale khona la ku chapter number 1. Uchapter number 1 encwadini yesambulo uveza ukuthi lesi sambulo sika Jesu esanikezwa uJohane. So akusona isambulo sika Johane. uJohane isithunywa esiphethe isambulo sika bani? Kodwa bazalwane nekhona uma ufika ku verse number 3 encwadini yesambulo uchapter number 1 uzokutshela ukuthi labo babusisiwe labo abayizwayo abafundayo izwi lalesi prophet. So now uzobona ukuthi encwadini yesambulo there is a free threefold blessing. Free. You don't have to give, you don't have into kufanele uyenze nje yekuthi kufanele uyifunde. You get a blessing by reading. But number 2 lithi Bible babusisiwe labo abathi sebefundile bawezwe amazwi as prophet. In other words, as you push yourself to read, you get blessed. As you hear what you are reading, you get blessed. Besenzothi babusisiwe nalaba abawenzayo okubhalwe kule ncwadi yes prophet. That's a free mahala ibusiso zamahala ungakafiki eshumini lezo kuliwa ngazo, ungakafiki emnikelweni, ungakafiki ngokupha abampofu, ungakafiki nisekhona usafunda nje, usafunda uzwe blessing yehla phezulu kwempilo yakho. Umuyizwa lento oyifundayo, the blessing is added upon your life, and uma usuyenza lento there are 3 doors lapha kuthiwa number 1 kuvezwa kwelinye ibandla ukuthi ukhona umnyango ovulwe ongekho ngisho banongavala. Yabona ke abazalwane base Holy City balazi lelo verse ngoba vele bahamba kuleyo declaration ukuthi umnyango uvuliwe abantwana benkosi. Noma ngaqhamuka lophi uhlobo kambe liphi lelo verse? That is Revelations 3:8. Umnyango ovuliwe uSathana ngazama ukuvala ngeke uvala umnyango wesibusiso. That's the door of blessing. Umnyango ukunqoba lo. Uma kuvulwe lo mnyango uqondana nolwandle kuvuleke lona. Uhlulunywa zinyoka kufe zona. Ngenxa ukuthi umnyango uvuliwe angeke wavalwa. There is an open umnyango wesibili uku 3 verse number 20. Lo mnyango ke uvalwa abazalwane bavalela uJesu. Ubhizi uyakhala uJesu uthi ngimi eminyango ngiyanqonqotha. Kodwa bazalwane ungavalela umnikazi ungabhalela umnikazi wenkonzo umvalele ngaphandle. Ukuthi uyabona kule nkonzo lena noma sithi siyaphakama manje kusibuyiselwa phansi umnyango uvaliwe uJesu uyebhizi uyancela. Verse 8 uNkulunkulu eyikhulumela yena noma uJesu eyikhulumela yena ukuthi umnyango wesibusiso akekho ngawuvala. Uboqaphela ukuthi uma kuvulwe umnyango wesibusiso kwabanye uza nesiqalekiso. Awukho umnyango oza nesibusiso sodwa. Okay. Ngiyavala njalo umthetho wami. But you know, there is a door of chapter number 4. Lo mnyango awusekho la emhlabeni.
lo mnyango usuku lesithathu. Lo mnyango lowo ulindele bonke abaqhamuka endaweni zonke, the nations and tongues coming to that door is open. Noba ungabavalela abakhuluma isuthu uzovuleka kakhulu. Noma ungabavalela abakhuluma isibhunu uzovuleka kakhulu lo mnyango lo wasezulwini. Akekho ongawuvala. In other words, there are two open doors. Ngekho umuntu ongayivala. Ukhona owodwa uvalwe yini. Ngoba when ufika ku chapter number 7 uzothola lapho ke ukhulunywa ngezizwe eziwu-12 sisodwa sina 12,000 so labo abangafundanga kahle base bethi labo 12,000 abawu-12 144 usuvele waligcwalisa izulu. Kanti no, akakhulunywa ngezulu lapha. Asikafike ezulwini. Abakwa-Israel ubofunda verse chapter number 7. iBhayibheli lithi labo aba-144 kuthiwa banikezwa amandla ukufa ngeke kube nasabelo phezu kwabo. Obani kanti laba? Yilaba abaqhamuke ezizweni abafihliwe emigedeni. Kodwa bazalwane nisekhona bafihlwe emigedeni kuzothi uma kukhala icilongo kuhamba abazalwane bese kuvela abaqhamuka emigedeni bese bethi besikade simphika uJesu kodwa uye yena lo Jesu. Bafihliwe as we speak. Ngakho singazathi awekho amaJuda asindisiweyo kanti amaJuda afihliwe. Alokho ethi inkosi uzosikhulula nini kulo mgede, uzosikhulula nini kulo mgede. In other words, that's where the rapture takes place. Chapter number 7. That's where the rapture takes place. So now, kuzobe kwenziwani mayibandla lisuka lela for 3.5 years. I wish ngafunda wonke lamavesi bazalwane. For 3.5 years kuzobe kudlulwa phambi komlilo bese kuthiwa zikhali nje uba ushumayela kanje ungalala ekhaya. Wawushumayelelani? Wawushumayelela udumo noma ushumayelela imali noma ushumayelelani ngoba sekukhona abanye abashumayelela imali. Kodwa kungenzeki ukuthi ngoba sekukhona abashumayelela imali bese kunqinda wena ukuthi unikele ngoba uzoqalekiseka ukhuluma ngelimi. Yes, Father. Oh Jesus. So now uma lihlwithwa ibandla le ndaba esencwadini yabaseKorinte, I think it's chapter number 3. La khona kukhulunywa ngokuthi ilokhuza izitsha endlini kaNkulunkulu zinhlobonhlobo. Kukhona izitsha ezibumba, kukhona izitsha eziwukhuni, kukhona izitsha zegolide. So now bese khulunywa ngama levels of serving God. Now bese kuthiwa ke zonke lezi zitsha zodlula kuphi emlilweni. Ukhuni lwenzani madlula emlilweni? Luyasha. Hayi futhi laba abanomsindo kakhulu. Laba abanomsindo kakhulu ugodo likhula luye phezulu libonwe noma ubani. Kanti hayi into ezosha nje izophela le. Ukuthi uzo esihogweni kodwa kosha imisebenzi ngoba kade producer the product of a wood. Yes, Father. Okay. But laba ubumba luvele luthi malufika emlilweni bese luyaqina. You see kukhona abanye uzibumbelena njengombumbi
uma bengene intweni nalase kufika phezulu bazothi uma bedlula baqine bese kuba khona abayigolide. Igolide ke liyamangaza because the more the fire get heated liya ngokubuya likhazimula kakhulu. Lithi ke ukhona ke njengoba zobe zisha abanye izinto zabo njengabokhulu bayongena ezulwini kodwa imisebenzi yonke yosha bazongena benukila ngabi. Yabona ke le izokwenzeka laphana kuqala u3.5 years wokuqala. Sengiyavala njalo uzothi mawuphela lo 3.5 years wokuqala bese uNkulunkulu edila nabazobe bese emhlabeni bekwi tribulation be in the middle of inhlupho ezinkulu. Ase bavusela lamadoda amabili. Niwabonile lamadoda? Sengiyavala njalo. Eyokuqala Elijah. Esibili Moses. Yeah. Elijah no Moses. I'm closing. Lithi iBhayibheli ke before abavuzi uthumela uJohane. Uthi Johane cela uthathe umhlanga. Cela uthathe umhlanga. Meje ithempeli. Because even in the middle of the tribulation, usafuna ubungcwele. Ngeke umejwe ama measurements asho the kind, the quality of life. So uthi meje ithempeli ukuthi ithempeli lisenobungcwele. Lisenobungcwele. Because ithempeli bazona abanye omunye ngabona inhle yakhiwe kahle kanti ngaphansi khona inyoka lokho ikhafula. Lokho yakhafula. Uyathwalwa namhlanje. Bathwala abafowethu nodadewethu. Uyabona abanye bangibuza ukuthi umbona ngani umuntu othweleyo? Umbona ngoba ekunika into ongayazi ithethwephi. Lo muntu uthwele once wakhipha amanzi wakhipha ilokhuza kukhona la wathatha khona ukudoma ingqondo. Right, yabona noma ke ngakuthiwa anisangizwa ke kulungile manje. Noma sengingazizwa ngedwa. Ubabona ngani abantu abathweleyo? Umbona ngequle lilodwa. Ukuthi mayisenza lento ayenza noma uthatha umnikelo noma wenzani uqula lona. Waqiniswa ngalo umntaka Sathane. Sizwele moyingcwele. Umbona ngani umuntu othwele? Umuntu othwele bazathi everything is about him or her. It's not about Jesus anymore. Wona mase la khona sekuthiwa khona uqobo lwalendlu. Akuselona uqobo lukaNkulunkulu manje. Sekuuqobo lukaBaba noma uqobo lukaMama. Wakwazi uphuma ugijime lapho ngoba ubanjwe ngenye into, ubanjwe ngephukeshi. Measure the temple. But number 2, measure the altar. Measure the altar. Ngoba i-altari indawo yokukhala. I-altari bonke abakhalayo
abasakhulayo nabadlule ey'ntweni kufanele beze altar, bafike altar bakunamathelane ne-altari, ngoba i-altari uthi uma usondela kulo bese liyakhuluma. Yes, yazi mangifika la engikhonza khona, mangingena nje indawo yokuqala ngiye esihlalweni, mangingena la engikhonza khona, ngicinga imbewu, ibeke namagama ey'ngane zami, ibeke namagama abo bonke engibathandayo, ibeke altari. Angiyanikeli kodwa ngisakhonektha ne-altari. Measure the altar. Number 3, measure those that are worshiping in the temple. Ngoba uzozudle nemali engcolile. Uma ngcola umuntu ngcola nemali yakhe. Angaze ngakhuluma kodwa bakwethu. Ngcola nenkomo yakhe athi uzoyihlaba la. Uyabona asihlabele inkomo sihambe siyodla kanti sidla amanyala akhe. Measure those that are worshiping in the altar. Abesethi uma usukumejile bese uyavala. Ngoba khona engizobaletha ngaphandle amadoda awu2. Yabo lawo ahambe memeza ethi uJesu owafa wavuka kusewuye, athi la uyaweza ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Lizini umuntu ukuba umnake nayo, ini indodana yomuntu ukuba uyinake nayo, ngokuba wayenza yaba ngaphansi kwezingelosi. Bazobe bememeza bethi akhona amandla egazi, akhona amandla asesiphambanweni, akhona amandla asezwini, akhona amandla asemthandazweni, akhona amandla. Noma ibandla selihambile kodwa the power is still the power. For 42 months bememeza noma ngingasaphenduka umuntu kodwa bazobe bememeza. Let me tell you, can I speak to the pastors? Ungalinge uphulwe umoya ukuthi akusaphenduka umuntu. Don't change the message. Ngoba ngingaphenduka umuntu. Awubonakali ukuthi uyinceka kaNkulunkulu noma umzalwane ofakaza kahle ngenxa ukuthi abantu baphenduka. Phenduka kwabantu akukho ezandleni zomuntu. Phenduka komuntu kuNkulunkulu. Uyabona ngo-1980 wayesemdala ubaba uBhemu, wafika kithi ngapha ingane ihlushwa ngamadimoni. Wafike nje wavula ivesi elithi zanini kimi nanonke enevoice enkulu, zanini kimi nanonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizoniphumuza. Akashumayelanga kakhulu. Yimi engazizwa ngisindwa ngingena ntombi, ngingakaze ngitshontshe, kodwa yimi engangisindwa. Agijima ngeza kuJesu, ingakho ngakholwa nje ngangaba nantombi. Abanye abantu abayazi ukuthi umuntu uyakholwa angabe nantombi, asindiswe nje ahambe kahle, engadate engajoli. Hamba ngena ntombi from 1980 until 1995. Uyedwa umuntu wesifazane engimaziyo.
tell you this. Lithi iBhayibheli after 42 months befakaza uNkulunkulu uzothatha amandla abuye ngakulaba abalwa nabo. What do you do when the power upon you is removed from you to your enemies? What do you do? Uyabona khona into engayifunda umfundisi wami, khona into engayifunda kulokhuza kuDavid. Uma ebhekene neziqhaqho kuGoliath. Uthi mayikhuluma neziqhaqho kuGoliath, uthi uzakini. Umkhonto nana. Uthi kodwa uNkulunkulu uzokunikela kimi. Yes. Uyabona umuntu mayesezonikela kufanele abuye ngakulo azomnikela. Right. Kusho ukuthi wambona uNkulunkulu esuka ngakuye engalenga kuGoliath. Wafika wamqukula uGoliath. Wathi umnikelo namhlanje. Let me say this. Kufanele ukholwe noma engakuwe. Ukhulume uthi uma engakimi ubani ongabelana nathi. But ufanele ukholwe noma usumbone ngalezi 10 zakho. Uthi noma engasey10 zami, but he is still my God. My God. Engakimi noma engekho ngakimi. Uyabona amakholwa asezingane ahlabelela ngale. If God be for me, who is a God? Uyabona mawusumdala sike ibhede izinto uthandaza, zibhede izinto ukhuluma ngezilimi, zibhede izinto ukuhamba ngobungcwele, zibhede izinto zibhede. Hayi ngikhuluma nabantu abalungelwa izo zonke izinto. Kodwa sike ibhede kufika abanye asebeqede abantu ngaphandle basindiswe bathola ibusiso. Wena kade wahlala lapha uhlalela uNkulunkulu kodwa izinto azenzeki. Let me tell you, he is still God. My God, whether he's on my side, whether he's on my enemy's side, but he is still. Asimeni ngenyawo. I'll finish kusasa mangibuyile. Nawo bamba amavesi akusasa wabamba waqinisa. He is still the King of Kings and the Lord of Lords. Uyakuba yini ufunge naye uNkulunkulu? Uyakuba yini? Lini themba labangena uNkulunkulu na? Lapho umphefumulo wabo unqunywa. Uyawukhiphana umuntu ibe isihlengo sempilo yakhe na. Let me tell you this. Enze kukhona la. You are desperately in need of Jesus. Uyamdinga uJesu. Cela uvele usuke la ukhona uze ngaphambili. Angifune isandla esiphakamayo, angifune kuvalwa amehlo. Futhi kade kushunyayelwa la. Ozwani mangakhala icilongo manje. Because I will touch on that one tomorrow like never before. Uyabona mawuzazi ukuthi mali ngakhala icilongo. Awunayo ishow yokuthi uhamba nebandla. Cela uvele usuke la ukhona uze ngaphambili. Cela ukuthandaza nawe. Cela ukuthandaza nawe. Asibambezele mntanami. Asibambezele mntanami.
sukuze ngaphambili nje, sukuze ngaphambili esithandaza kanye nawe. Thank you Jesus. Amen. Amen. God bless you. Amen. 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 God bless you.